umcimbi weingane ngimdala kabi nje, ngimdala kabi. Kade nahamba nina ngisanazi ukuthi niqhamukaphi. Kade nahamba. Hayi wema ungafuni ukubiza igama lakho. Mbizi. Okay. Mbizi. Awuzange usho ukuthi usula. Nganginibalekele yini ngoba ngahambiswa izindaba zenu. Wawubalekile. Angikaze ngize ngibaleke. Kahle uthi wenzeni. Ngahamba ngaze ngafuna indawo yami. Lento washiya lapha. Ngashiya ini? Ngashiya ini ngoba ubaba wenu wafuna umuntu ngikhona. Uyabona lento le osuyenze njengamanje Ngenze ini? Wazi kahle ukuthi ubaba wethu. Lokuthakaza lokho wenzayo. Ngathakatha bani? Okay. Sesitholile. Uyithengisile. Okay, ngicela sikhulume kahle. Inhlonipho izophela. Okay, ngicela sikhulume. Namhlanje amaqiniso. Ngokhulu ithoba ngicela usasa lethoba kubingelele mbukelo weBlack Life TV isiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni noMagasela. Sikwenya ke imizi esimenywe kuyona bafowethu and njengamanje semgaqweni kunosese ngihamba nababa u2. Ngizocela nje ukuthi bathathe lethuba bakubingelele mbukeli bazobe sebesitshela ukuthi bafisa ukuthi basize ngani thina sobe sesenza kanjalo. Engikwaziyo nje ukuthi semgaqweni and nokubalekile ukuthi njengoba semgaqweni khona la siyakhona asihleli asiza ukuhlala phansi njengamanje. Sanibonani bose sinjani? Yebo sabona sesinjani. Ngiyaphila. Ngicela bandle ubingelele umukeli bese yazisho ukuthi ubawa kababa kuphela. Ngiyabingelela kubalaleli emakhaya okhulumayo uncane wakaMthembu la kwaSekwamashu. Siyabonga mami. Sanibonani la uMango wakaMthembu. Okay. Yes. Okay. Ukuthi ngifike nizosisiza. Okay, asingasimoshi isikhathi bafethu. Engifisa ukwazi ukuthi yena sizokwenzani la siyapi. Njengoba silana siswami sihamba ngenkinga sizocela usizo kwaba kaBlack Life. Sure. Sinenkinga mina nobaba wethu ozizalayo mina nosisi wami. Okay. Ubaba wethu unenkinga uyagula. Alright. Kakhulu enisidinga usizo lethu masingalithola singathola kumamncane kodwa siyabona sifanele sicelele naqala ukuze nikwazi ukufinyelela lapho sithole usizo kumamncane ukuze kusizakala ubaba. Umamncane kanjani? Udadewabo kamama wakho noma? Umamncane umuntu ade ephilisana nobaba, unkosikazi kababa. Kahle. Ungazali nini? Thina kazali. Uma wena uphi? Uma wethu usashona. Akasekho emhlabeni. Ngiyaxolisa kakhulu. So ubaba uphi njengamanje? Ubaba simshiye ekhaya akaphilile kahle kakhulu. Okay. Simo sakhe nje asikho right okwangempela. Asithembisi. So umamncane sizofuna nikeni. Bengakujabulela kakhulu siswami ukuthi nisize ngokuthi sithole umamncane ukuthi sikwazi ukukhuluma naye ukuze kwazi ukuthi kusizakale ubaba ngoba siye sahamba manje nogula kwababa sayakubantu ababonayo laba abasizayo bezulu ngoba into yakhe sesambe ebhedlela siyabona ukuthi le nto idinga abantu bezulu sakuthola ukuthi umamncane uyena umuntu ongakwazi ukusiza manje ngesikwazi kuyela kumamncane ngoba inhliziyo zethu zibhlungu futhi liphukile kakhulu zibhlungu ngakho sithi asicela usizo. Okay, nilamana kanjani? Well mina lo usisi wami omdala mina ngosisi omncane. Yeah, into nje ebhlungu ukuthi ngekhathi umamncane ehamba ekhaya kwangekho kuhle. Kwangekho kuhle so kwakhona lezi zinto lezi azenzayo ziyasilimaza thina futhi understand kahle ukuthi why kwazi kwafika kuleso sigaba ngoba phela base sebeyibuke engathi bayahlukana. Okay. Yes kodwa sacela nizombona ukhona la nizombona. Okay. Ubaba uphethwe yini mhlawumbe beningasibriefa kancane yini anayo eyinkinga kakhulu yenza usize nisukumela phezulu oludaba. Yabo lento sisi inzima ngoba uyibuka sort of ilonda qala nje la phansi enyaweni sort of ilonda kodwa uyabona lezi ilonda sakuzona ilonda zemvelo into yokwenziwa le ngoba kahle kahle wona sisi indaba isekuthenini no mamncane lo omunye ukusotha umamncane ngoba kwakuyintombi kababa ubaba shuthi wayesefuna umuntu azophilisana naye omunye yabo shuthi lo esithi siyamfuna njengamanje sicela usizo ngaye waba nesikhwele noma mhlawumbe waba nokunenhliziyo embi waba nento mhlawumbe esisolayo noma mhlawumbe esesibonile sesitholile ukuthi khonto ayenzile lokubaba. Okay, ngamafophi nje ngokuzwa kwami size kumamncane siyobheka umamncane namsola ukuthi igula kwababa kuhlanganisole nje sezizwile ukuthi uyena sizala vele sile full information ngaye ukuthi uyena owenze lento le. Okay, mbukelo Black Life ngicela senze kanje mfethu. Mina nawe ecala siphelezele usisi siyozama ukuyocheck ukuthi yena siyozama ukuyocheck ukuthi ngempela kwenzakalani. Sizomthola mamncane uzosikwazi ukusamkela uzosinikeza lonke usizo esilidingayo njengoba bechaza usisi ukuthi ukuze kusiza ubaba dingala yena mamncane asambeni mfethu.
Okay. Qonqo. Mina. Umlangeni. Sawubona. Awu yena. Yebo, ngiyacela mama isize kuwena, ngazi ngingakwazi ukukhuluma nawe. Anijahile abantu abami. Asijafile sicela nama-stop ngaphandle. Okay. Unjani? Siyaphila. Umlangeni Magasela ngiqhamuka Black Life TV ngihamba noSisi bathi baze kuwena, ngazi noma uyabaza ngithi. Kancane, angibazi kahle. Hayi bo weyingane ngimdala kabi nje, ngimdala kabi. Kade nahamba nina ngisanazi ukuthi niqhamukaphi. Kade nahamba. Hayi wema ungafuni ukubiza igama lakho. Mbizi. Okay. Mbizi. Awuzange usho ukuthi usula. Nganginibalekele yini ngoba ngahambiswa izindaba zenu. Wawubalekile. Angikaze ngize ngibaleke. Kahle uthi wenzeni. Ngahamba ngaze ngafuna indawo yami. Lento washiya lapha. Ngashiya ini? Ngashiya ini ngoba ubaba wenu wafuna umuntu ngikhona. Uyabona lento le osuyenze njengamanje Ngenze ini? wazi kahle ukuthi ubaba wethu Lokuthakaza lokho wenzayo. Ngathakatha abantu. Okay. Sesitholile uyithengisile. Okay, ngicela sikhulume kahle. Inhlonipho izophela. Okay, ngicela sikhulume. Amaqiniso. Okay. Wawuthi ngesize sesitholile sesiyazi ukhohlala Osiza ngani? Okay. Osiza ngani? Okay. Okay, ma ngicela bandla ngokukhulu Ngendoda kwithoba nje. umsindo sisi. Khongithi ufuna sokusiza. Ngicela bandla nginikeze ithuba. Phinde ngibingelele ngikwamukele embukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Kade sikhulumileke emgaqweni bafethu sakhuluma noSisi basichazela udaba laba beyithebeni ukuthi inkinga yabo ebenza ukuthi sihambe size sifike la yini. Njengamanje ngizothatha leli thuba ngokukhulu ukuthobeka ngibingelele uma kade size kuyena somngqongqozela bese siyamcela naye futhi ukuthi akubingelele bese yazisho ukuthi uma ba sawona mami. Yebo sawubona mama. Unjani? Siyaphila. Ngiyacela abantu abami ngokukhulu ukuyithoba ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi mhlawumbe uma ba Ngibingelele nguMazuma oshadele kaMthembu. yes sithando sami. Ngiyazi ukuthi you wondering ukuthi sizokuhlasela kwenze njani. Mina ngiphuma kaBlack Life TV ngumlangeni Magasela nje bathe sengichazile ngihamba noSisi kodwa ngizocela bandla ukuthi ubaphindlibe khona bafisa ukuthi bakhulume nawe okubalekile. Okay. Okay, ngicela bandla nimchazele ukuthi indaba sila ekhaya. Bandla Nkosikazi kababa nginaso ngisho nesibindi sokubiza ngoMaca bandla uzolungisa lo monakalo wawenza lapha egcekeni. Ubaba ake ngibuze mntanami ungakaqedi imuphi umonakalo owawusegcekeni onakele. ubuza ngoba ungazi noma mhlambe ngoba ufuna ngisho. Njengoba ngibuza mntanami ingoba ngingazi. Ngisho lo buthakathi wabenza lapha ekhaya. Ubaba manje uhleli phansi unezilonda asikwazi kwenza lutho ngaye. Wahamba umamncane buya-ke wena uzoyilungisa-ke le yanto noma ufuna ukumbona ezethuli. Ngesikhathi ubaba wakho engihlukumeza ngize ngihamba efuna ukuthi umamncane Wayehlukumeza noma wena wawufuna ukuba ubaba. Wena wawufuna ukuba ubaba. Uhlukumeza methatha intombi ayilethe. Lalela akhona ukuhlukumeza lokho. Ukwenza akhona ukuhlukumeza. Mangabe ubaba wasitshela wathi wakucela. Yezwa lonto leyo wena wavuma wayivumela kanti uvuma nje enhlizweni yakhe awuthanda uba wawazi ukuthi uzokwenzani. Ingoba ngangathanda ukuthi Wangaphumeli ingane ubaba. Wangaphumeli ingane ubaba. Ingoba wena ufuna ukuba indoda kababa. No, yabo ayikaze ibe khona leyo nto ingane zami. Ayikaze lutho. Lalela wena ukuthi akanitshela iqiniso. Lalela musu uqamba amanga. Ngeke size sehla senyuka kangaka thina sizama ukuthi ubaba ngabe yini inkinga yakhe. Ubaba engasitsheli iqiniso. Ubaba ngobe seqineke kangaka usitshelile iqiniso ukuthi indaba iqalaphi iyapi. Asikho la obasodlala sila ngoba sifuna impilo kababa. Wena uzosiza ukhuluma iqiniso uphumela obala obento oyenzile sesiyayazi. Uzoyilungisa lento lo wayenza wena uyazi wenzani. wenzani. Ngizoyilungisa mina. Asolokho esikhuluma sichazela wazi kahle. Kumele nichaze. Ngeke Ngichazela phela yena kazi. Ngeke nisuke kude. Lalela. Yabo wena ubaba wakutshela ukuthi ufuna omunye unkosikazi. Ungangibheki sithola ungilalela. Wakutshela ukuthi ufuna omunye unkosikazi. Yabo lona wena wavuma uthi ubaba wena wavuma ngenhliziyo emhlophe wangamkhombisa ukuthi khona la obhlungu khona. Yabo ubaba sesihambile kakhulu ngaye. Sifuna lokugula kwakho akasizakale ebhedlela.
Yes, sabona ukuthi ngeke ubaba akakwazi ukuhamba ngenkinga eyashaya umamncane lo waseqaleni yethu uyamthatha. Licebo lakhe mamncane asebenza. Wena umamncane wahamba enenkinga efana nekababa njengamanje yona into esidala ukuthi sisukume sifune iqiniso sesithola iqiniso lokuthi wena wathakatha ulo. Ngangimthakatha wayekuphi? Wamthakatha. Endleleni zakhe. Umuntu akathakatha ngoba nihleli ndawonye. Umuntu akathakatha ngoba nihleli ndawonye. khona ukuthakatha. Hayi, Umuntu akathakatha ngoba mama nihleli ndawonye. Uthumela into zakho wena umuthi wakho wathakatha ubaba. Wangibona ngisiza ngento eyodwa sicela usilaphele ubaba. Ngeke. Ubaba uyikho konke kuthina. Usehambile umamncane lento le wawuyifuna-ke. Buya-ke uzomlungisa. Ngicela ukuhlaba ningibhalansise bafethu. I'm lost. Ma ngikhulu kuyithoba. Ngithe bengiqhamuka namadodakazi wathi yena obazi. Mubazi noma muvele wenza ngathi awubazi kodwa mubazi vele uyabazi. Ngangibazi dalo bana bahamba. Abahamba ngwena nje uhamba dadewethu. Nami ngahamba ngoba ubaba wabo bahamba laba behlala khona. Yebo ngoba ubaba wasengihluphe seqonyo. Efuna ukuthi mina ngivume ukuzolanya. Wangavuma. So mina ngingavumi. Wamtshela ubaba. Xabanisi ngazi ngakhetha ukuphuma ngihambe ngishiye. Ngamtshela ubaba. Ubaba waqhubeka nalokho ayefuna ukwenza. So manje ngiyathuka sebesebenza la. Ngayibuyelela ekhaya. Nansi nje ngihlalela kuyona. Ngoba wawazi ukuthi usuwenzeni sesunamanga lo mama iqiniso. Angazi. Unamanga akhuluma iqiniso. Umama somkhulumisa iqiniso kodwa khona la ngifuna sayine khona bafethu ngathi kushwabene ngempela. Uyachaza ukuthi uma wacela ukuthi alanywe wavuma but wena wawukhona yini lapha ecelo? Mina sisi ngangingekho lapho sinodadewethu. Kodwa ubaba ngiyacabanga ukuthi njengoba esesenkingeni kanje njengamanje nayo bese phoqeleka usasitshele konke okuyiqiniso ukuze athole usizo. Ake sikhuluma iqiniso ke la. Effect ukuthi sonke asazi ukuthi wathini uma umuntu wazi uma nobaba. Ubaba useyagula udinga usizo. Angasho noma yini. Yayizwa lento engishoyo but I don't think ukuthi kufair ukuthi wena umme ngento othi abantu abawu2 abathanda naye abadala ngoba nakho yedwa wabo wakutshela ukuthi kuthiwe engekho lo munye. There is a possibility ukuthi waqamba amanga. Uqamba amanga njengamanje ukufuna usizo angisi desperate. But asihoxise leli gama lokuthi ubaba wathi. Ungcono ukuthi ubaba wathi singasho ukuthi ubaba wenze sine show ukuthi ubaba kusho ukuthi umuntu esingamkhola uma angisi sifuna ukusiza ubaba. Yazini sise kusiphatha kabuhlungu. Yebo. Umamncane lo osengasekho. Wayegula njengobaba. Okhona umamncane omunye wakagula. Yebo lo athi ubaba wahamba yena. Yabo. Lokho nje umamncane wagula emhlabeni wahamba emhlabeni. Yes. So njobe egula umamncane same thing leyadiphethe umamncane isishaya ubaba njengamanje. Simhambisile ubaba ebhedlela. Lutho. Yabo sinodadewethu sesethi no ngeke ake sizama abantu ngoba akwazi umamncane ukuthi engashawa leyando nolento futhi sishaya ubaba. Masifika kubantu sizama ukuthola usizo ukuthi ubaba ngabe yini inkinga. Basho same thing but usizo lukumamncane wenu lo wahamba. Bayalichaza ukuthi usizo uyena oyomsiza ngomchamo wakhe ngoba uyayazi into ayenza kubaba yena. Okay. So ingakho sila ingakho uthi akakhuluma iqiniso uyazi yena. Ma ubabweni ufike ngahlala naye sashada sahlala. Wasuka la ubabweni waba nentombi. Yes. Bathandana wangihlukumeza la endlini ngihleli. Ngani obuhle amnandi nobaba uphila kahle. Ubaba eseshiya igrosa ahambe ubaba ngamyeka. Yes. Uthesa ukwayesengitshela ukuthi ufuna ukushada nalo munye. Ngathi ngeke kuze kwenzeke. Ngoba ubabweni la ushiya imali yegrosa akakunaka okunye ukukhokhela ugesi namanzi wahamba. So mina ngeke ngimvumele omunye unkosikazi ezozongilama ingakho ngaphuma ngahamba. Ubabweni wasala wayigulela eyiguliselwa izifo zokuthi uhambe lala kuzo zonke inkala. Thina simazi ubaba ehambelana asimazi. Sazi uyabona nje benzingane ningazi. Thina sazi wena noma mncane lo wahamba asibazi abanye abantu. Wawuvumelani pho? Okay asivumelaneke bafethu ukuthi umamncane uhambe ngoba ehlukumezekile ekhaya. Wayengekaphuma ekhaya. Kodwa akumniki izathu sokuthi ayenze lento le ayenze. Angikuphiki nami lokho esikusolayo ukuthi wakwenza. Angithi asakabi nayo show uyena uzosinikeza ilokhuzana ukuthi ngempela lokho esikusolayo ukuthi wakwenzani. Angithi sisho kanjalo kwamanje. Samna sisicela nisisize bandla abasibhalele nje iBlack Life sifuna usizo nje lokuthi akakhulume iqiniso ukuze sizakale ubaba. Asihambise enza ngalokho. Yabona ichamo lenzothola. Angithi uyabona ukuthi wayenza ngenhloso into wayenza. Wayenza ngenhloso into wayenza. Akalalela ubaba wami. Wamtshela ukuthi wena afuna unkosikazi wesibili. Wenza nena
wahamba usethola izifo sekubuya sekwena hayi badlala usehambile-ke manje ngoba esehambile-ke ungakwazi ukuthi ubuyele. ngeke ngibuye nawo umuzi wami nje uyihlalele ngiwakhile engizoyihlalela kuwo ubaba wenu unabantwana nobaba zange unabantwana nobaba angibatholanga abantwana. oh shame sorry. So ngakhetha ukuyihambela ngoba wayesengihlupha. Asenzeni kanjena-ke mama ngoba ngiyayibona mina yazi mina ngiya-understand laba sabancane abakayazi impilo nkekho umuntu wesifazane ofuna ukuthi akhishwe because kahle kahle ukulanywa nje cha kufanele ukuthi uyakhishwa kusho ukuthi wena ngathi awumanelisi umuntu wakho uyibone leyo nto. So nawe wabona kufanele usukume njengomfazi wasukuma wenzani ulungisa umuzi wakho angithi nami ngiyayi-understanda leyo nto kodwa manje ngoba vele awusafuna ukubuyela khona angithi si-right ngobaba asivele sale simsize simshiya kanjalo. Yebo singamsiza kodwa ngiqhubeke ngihlalele nangihle. Ilokho esikufunayo nathi. So sizomsiza. Sizomsiza khona kodwa ukuthi ngiyohlala naye cha kodwa umchamo singawuzama umchamo kodwa hayi umchamo ozophuma sophuza amanzi kahleke nawe singathenga ngisho iqeda la. Wasukoloza nomchamo manje kanti unjani? Unesibindi uyahleka thina sibuhlungu kangaka sigulelo baba. Cabanga thina siyanwaya lapha imvuzo yakhe. Sorry bafethu ukuthi ngidlule lokho. Nizobona bese nibadala kumnandi kulanywa shame. Konzima. Kodwa umuntu angayivumi into angayazi akwazi ukuyimela. Yabo angayivumi into angazi ukuyimela njengamanje uyazi uma ukuthi ubaba siphila ngaye. Yena obeka isinkwe etafuleni. Ubaba wasicabangela kangakanani ethatha lento ayenzayo. Ucabanga nje wenhliziyo wonke umuntu esifazane manje ngoba enhliziyweni kusuke ngivumi. Oh wavuma Jomo. Ngavuma kodwa enhliziyweni sengikhulumele kangaka ukuthi cha kufanele usho lokho kusenhliziyweni hayi angithi usukushilo usukhuluma usukunqamula ukukhuluma kodwa manje wasuyahamba ogaya nje emva kwalokho no angigayanga wayidluwele izinto zakhe uzomsizelani ngomchamo egayela ungazange ekhulizwe phela ngizomsiza ngoba ngifuna ukuthi aphile mekuthiwa sizomzama nje ngoba vele sesigayile. No asigayile. Asigayile? Yebo. Kulungile kodwa kubalekile ingane ayisithola usizo. Azikho right nje ubuyibona nje zidime ezigqanweni wabo. Zize zaqoqa into ezimnyama ubona ukuthi nje yabo umuntu beqoqa into emnyama obona ukuthi kuzoshuba. And asikho right owangempela futhi owangempela asikho right. Mase sanje lo baba emhlabeni sekuhambe ngeke ahambe ubaba. Uma mncane seshilo uzomlungisa. Ngoba vele nalo asekho kodwa asabuyeli kubaba. Kodwa ubaba akhumbule indlela zakhe naye abehambe ukuthi uhambe phi wafika. Ngimkhuza ngimtshela. Umchamo ukuthi umchamo kujwayele kube ya 3 lesebenzayo ngengizwe ukuthi umchamo wa 3 singafike simfonele ubaba sithole ulwazi ngakho konke lokho ukuthi lesikudinga lokho sikufuna kuyena qha. Ngiyacela bandla siyaxolisa kakhulu bafethu. Ngizama ukusiza nina bafethu. Njengoba ngikhuluma noma because umama ukuthi nintino kanje ngenize ngithola into enidingane. I understand leyo nto. Kubalekile ukuthi kusiza lo baba. So nje mina umsebenzi wami ukuthi ngisupport uma ukuze kwenzakalani kusizakale nini. Ngoba phela naye njengoba azaphuma endlini ayekho umuntu oshadela ukuphuma emendweni. Kusho ukuthi umuntu usuke ehlukumezekile azathatha isinqumo sokuthi abuyele kubo. Ayisemfice kubo manje ma? Yebo. Kumnandi ukubela kuni, akumnandi ukubela kini usushadile. So kusho ukuthi ngempela kwakunzima kuyena. So singamjudge-ke ukuthi yena okunye kwenzakalani nani izinto zabo abantu abadala njengamanje sizama ukusiza ubaba ngeinqumo zakhe ayithatha ubaba yena. Alethe uma aphinda alethe umunye umama bekhona kahle kahle njengoba besho bethi indoda nendoda yophiliswe inqumo zayo. Injalo nje. So unfortunately njengamanje sizama ukusiza ubaba ukuthi angashoni ngoba siyamdinga njengobaba akekho umuntu ofuna ungabi nayo umzala ngithi ngiyaxolisa kakhulu ithandwa zami but kumele ngizame ukuthi uma ayini ukuze asinikeze otherwise umama noma enza ngathi uhleka kanje abantu abanje basuke besarcastic yabo umuntu wenza ngathi yahleka ntahle kusuke ngamnandi usuyezwa kahle ukuthi nje ya sekunjalo senize nibuya niza kumina bevele ifuna nize nibuye kuyena senibuyile ke kuyena une right ukuthi angafuna umchamo wakhe nje bethi uzozama umchamo uzama uvela uyiphuzela amanzi uphisa ukuchama uphuzele uma yini usiyaphuma so njengamanje fanele sisebenzisane sehlisa amaphaphu sisize bani ubaba angifuni simkhulumela kakhulu baba indlela zakhe zabantu abadala singazazi benoma asingamlwisa uma ngoba ubaba wathatha isinqumo ukuthi ahambe uthatha uma yayizwa leyo nto nawe indoda yokushada obeyithatha isinqumo sayo sithi ithathele wena mase bekubhedela uzoba na ubehave ngendlela ozizwa ngayo yonke into ozoyenza ngendlela ozizwa ngayo ukuthi uhlukumezekile uhappy angikholwa khona umuntu esifazana ohappy ongavela abe nobuqhenseba nje avela agijimela ukuthi ayobulala umunye umuntu ayikodwa ukhona shame yaphi nawo khona mama ngazi sadinga impela usiza futhi qamba ngasiyajabula mangabe sizwa ethi
uzokwenza lokhu akwenzayo. Nathi sixolise futhi uma ukuthi sikhulume kabi. Thank you so much. Futhi hayi ukuthi uma kuwukuthi vele si-acthe kabi because uma igcinile. Fanele ndime Kufanele futhi sixolisa kakhulu nathi indlela isibe sisibona ngendlela esiyiyona. Ukuthi kufanele ukuthi sikuthole usizo. Yabo ma. Ngiyabeza bayaxolisa. Hayi ngiyabaxolela abantwana. So sizohamba nawe ukuze uvikeleke. Senze lento eshiyo inyanga. Asizakala ubaba. Ngiyeke ufixa uNkulunkulu la musuyithathela izinto zakho. uNkulunkulu ave fixana ngikutshela. Mekuzolunga nje khuleka yezo. So hamba nawe. Uzizwa njani ke manje sithando sami? Mina umoya wami uzokhuleka mase nje ubaba ese-right sengibona nami elulama. Okwamanje nje ibuhlungu ngempela lento leyo. Sorry guys. Sorry. Angazi ngiyanizwela shame ngiyazi for the fact ukuthi nizenabhalela la usho ukuthi ngempela senibona ukuthi kuyisikhathi ukuthi kube khona usizo oluqhamukayo. Mina ngicabanga ukuthi olwami uhambo ligcinile la nizizwa kanjani nisizakele ngaphandle ukuthi vele sisazohamba naye uma size lapha ekini ayowenza lento efonakalayo. Ukubuyela kwenje kusitshela lo muntu ozosiza ukuthi uma uvumile sozwa ngani nami sengisimdinga uma sebese simtshela sifike simlande simhambise ekhaya. Asicacise futhi ukuthi umqamo ufuna ukumgeza ngawe noma ufuna ukumphuzisa angabe kuzokwenzala. Ayi ngiyacabanga sisami ukuthi konke lokho sizokuthola khona ngoba ayikho into esoyenza lemfihlo obuzobe khona naye. Uzobe khona naye. Uzobe khona. Sengenzela nje ukuphepha kwakhe ukuthi angahambi yedwa. Ngoba ngiyanibona nanidiniwe uma mncane lo omunye akasekho ubaba manje semilele izinto zama kuningi nje kusekhanda leni uyabo leyo kakhulu. Ngiyabonga sithando sami for isikhathi sakho yeso. Ngiyabonga. Sikuhlasela ungalindele ifakela amaphini free relaxele ekhaya lakho. I'm sure musukhohliwe nokhohlwa ukuthi washada. Bese nihlele isikhathi singanani nobaba before uhambe. Besina 10 years. Awu musukhalile ntombi. Sehlele. Ngibekezele kodwa ke ngahluleka. Ubekezele. Hayi okay ngiyakuzwa. Mbukelo Black Life TV mina uMlangeni Magasela ngicabanga ukuthi inkundla. Ngokufisa ngokukholwa kwami ngiyacabanga ukuthi sibasizakalele ekutheni bakwazi ukusiza ubababo kulokho kumphethe. Mina ngazi lutho ke mfethu. Ngihleze ngichazela ukuthi ngisuke ngizolalela abantu ngizwe ukuthi ubani uthini bese ngiyabona ukuthi ngiyakwazi nokufaka uhlakani kule inkulumo abasuke benazo. Okubalekile kumina manje ukuthi ngithole iqiniso engima ukuthi ngempela ngabe ikhona into eyenzeka engadingi ukuthi kuze kube uyena futhi okwazi ukusiza ubaba. Hayi sakuthola ke lokho mina ngikutholile ngazi noma wena uyificile noma kube imiss call kodwa mengabanga imiss call well done kusho ukuthi uyalalela. Mina ngimzwile uma wachaza udaba lakhe okubalekile ukuthi sisizo sisi bahambe be right bazi ukuthi babakhe sokhona usiza azothola and yeah ezinye izinto enzenzayo abafethu nazi ukuthi noma ningazenza ningicasela ingqomo zenu nodwa zi-affect abantwana akekho umntwana ofuna ukubona babakhe ehlukumezekile and lokho kwenza ukuthi abantwana baze balose respect to abanye abantu abadala because bagcina sebethatha indaba zabantu abadala bazenze ezabo not understanding ukuthi lento le yabantu abawu2 but mkhulu uyayibona le nto ukuthi oh kahle kahle mina mengangeni la kodwa sengiyagaxela ngoba ngiyazwela umzali wami phela lo egcinini mina uMlangeni Magasela ngokukhulu ukuthoba nokukhulu unthanda abafethu ngithi ngicela iphinde ibonane I'm out nginithanda ibhadi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.